Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV. Sawubona kunjani? Sikubingelela ngalesi sikhathi siphinde sinxenxe kakhulu ukuthi ke uqonde futhi ukubone kubalekile ukuthi usubscribe kuSiyaviva TV, uphinde usubscribe kwi channel yethu entsha ebizwa ngokuthi ke Imvelaphi Yesintu. Ngalesi sikhathi angihambi ngedwa, ngihamba noDokotela uGUMEDE uqwabe esobe sixoxa naye ke kamnandi usukela namhlanje ngomsamu noma ngedlozi. Liyini idlozi, uyini umsamu, ulungiswa kanjani? Izona izinto esizoyibheka zonke lezo. Sibheke namachaphazelo, sibheke ke nobubi nobuhle balento esikhuluma ngayo sukini la namhlanje. Siyazi ukuthi usibukela uphesheya wezilwandle, usibukela use-Africa enhlanayo, uphinde futhi usibukele ukhona la eSouth Africa. Thina la sikhona njengamanje sise KZN endaweni yaseThekwini la shuthela khona shilo sakathi uzozwa kunobuwele ubuthanda ukuba mningana nje ngenxa ukuthi sikhethe ukuphumela ebalazweni sisiteste nemishini yethu emisha ukuthi ngabe ithatha kahle yini ngenkathi sikhuluma nawo. Kodwa umsebenzi uyaqhubeka. Lami igama ngu-MC Pholobaso Andile wakangcobo umfana kaMamthandi. Sihleli la noDokotela omunye ke woDokotela ubatshazwa kakhulu ekwenzeni igubhu zenhlanhla noma ke into yenhlanhla. Abantu nje mina mangilalela mabekhuluma ngayo all the time bancoma nje ukuthi igubhu zakhe ziyasebenza. Dokotela, asikomukele ngalo lelo giya elisebenzayo egubhwini. Kodwa ngalesi sikhathi sikhuluma ngedlozi, sikhulume ngomsamu. Asikomukele ngezandla eziclean futhi ezifudumele. Sawubona. Ngibonge Mapholoba ukuthola lesikhathi. Ngibingelela bonke ababukeli beSiyaviva TV Mapholoba. Sijabula kakhulu ukukhulumisana nawe ngalesi sikhathi futhi siyazi ukuthi uhloniphiswe into eyodwa nje ukuthi uyabathanda kakhulu abantu bakho abangababukeli bale channel. Siyacela ke lapho ngasekhaya ukuthi usubscribe njengamanje ucindezele nebell, uNkulunkulu uyokubusisa. Dokotela, la sikhona. Siyaviva manje. Siviva nombukeli ekhaya nomlaleli ekhaya. Othi ufisa ukuzwa ukuthi uDokotela namhlanje usiphatheleni. Masikhuluma ngomsamu Dokotela sikhuluma ngani? Masikhuluma ngedlozi sikhuluma ngani? Makusuke sikhuluma ngomsamu Dokotela Mapholoba, kusuke sikhuluma ngabantu bakini abangasekho okumele ubalungise ukuze baqonde Mapholoba. Umsamu, amadlozi, lezinto zimanyene zinto eyodwa. Umsamo, amadlozi, izinto ezindawonye lezo Mapholoba. Uma ungasichazela nje umsamu, uyindawo ebukeka kanjani? Uyindawo esetshenziselwani? Umsamo mokuthiwa kukhulunywa ngomsamo Mapholoba, kusuke kunendlu lapha okwazi khona ukuthi ukhulume nabantu bakini abadala asabadlula emhlabeni Mapholoba, hayi ukuthi umuntu wakini osuwadlula emhlabeni akuselona idlozi. Kusuke ekhona Mapholoba. Uqala nini umuntu ukuba yidlozi? Hlasimbi ingane encane eshona ingakakwazi shona ukuthi nje ikhulume isakhala isilona nidlozi ngoba isishonile, noma ugogo omdala ona 68 noma una 70 noma una 90 kodwa usaphila uyilona inidlozi? Uqala nini umuntu ukuba yidlozi? Uqeda nini futhi mawukuthi kuyaqedwa? Mapholoba, idlozi aliqedwa, lihlezi nje likhona Mapholoba. Okay. Uqala nini ke umuntu kuba yilo? Mapholoba, umuntu uqala ngalolu suku kusuke edlule ngalo ukuba idlozi Mapholoba, ngoba kufuze umkhumbule lo muntu Mapholoba ukuthi lona idlozi lalapha ekhaya Mapholoba. Elinjani idlozi elidinga iladi? Elinjani idlozi elidinga kube notshwala emsamu? Elinjani idlozi elidinga ukuthi kube notshwala bezulu? Elinjani idlozi elikhulunywa nalo ngempepho? Elinjani futhi idlozi elingakhulunywa ngempepho nje umuntu manje ekhulumela esegcikeni lizwe? Ahluke ngani lamadlozi? Ngaba yafana, ahlukile? Kudalwa yini kusetshenziswa izinto ezahlukene lezi kade ngiyibalula ukufinyelela kalula emadlozini? Mapholoba, njengoba ungibuza lo mbuzo, amadlozi ahlukene Mapholoba. Kuyabhekwa ukuthi Mapholoba lo muntu omenzela leli ladi ubephuza yini. Number 2, noma ubethanda idrink, awukwazi ukuthi ungenzela umuntu ebekade ephuza utshwala uthi wena hayi uzothenga idrink. Kusuke Mapholoba sekuphambene lokho namadlozi Mapholoba. Okay. Dokotela, kusuke sekwenze njani umuntu mayithi umsamu wami kuthiwa unamanzi amnyama? Mapholoba, into lena ephendulwa umndeni wakini Mapholoba, kugcine umsamo ungasekho right Mapholoba. Mawuthi wena ushisa impepho kugula abantu lapha ekhaya, mawuthi uyahlaba lapha ekhaya kudlula umuntu emndenini Mapholoba, kusuke seniphenduzelane umsamo Mapholoba, so phendukile umsamo Mapholoba.
1 udokotela ngabe uyakulungisa yini ukuba namanzi amnyama kumuntu noma emsamo. Number 2 ukulungisa kanjani? Mapholoba uyasizakala mapholoba uma umsamo wakho uphendukile mapholoba. Udokotela ukulekelela kanjani ukuthi izinto zakho zilunge? Ngifike ngibheke mapholoba ukuthi lapha emndenini yini le eyenza ukuthi umsamo uphenduke. Ngiphinde futhi ngibheke ukuthi makuthiwa kuyahlatshwa indaba akuzukudlula yini abantu ngoba makusuke kuphenduzwe umsamo makuthintwa into eyisilwane noma into esifuyo kuyenzeka kudlula abantu lapha emndenini. Yizo izinto mina njengogumede engiyibhekisisayo mapholoba. Dokotela asiqashwa la ekhaya masithi siyobheka kwabanye odokotela basitshena ukuthi hayi impela nje umsamo wenu waphendulwa. Uphendulwa ngenhlabathi yamathuna noma uphendulwa ngani. Mhlasimbe lezi zinto ekwenzakaleni kwazo isebenza ngokomoya yini ukuthi umsamo wethu manje uhamba ulalela nje ugwema kanjani ke nanku umbuzo wami la ukhona ukuthi owami umsamo ungaphenduleki ngigwema kanjani? Mapholoba angithi njengoba kusuke sikhula ekhaya umuntu uyakwazi ukuthi eyiphumele umuzi wakhe. Uyakwazi mapholoba ukuthi aqoqe amadlozi ukuze amadlozi ehlezi ehlangene amadlozi mapholoba. Uma amadlozi angahlangene umsamo mapholoba uyaphuma kwi-direction mapholoba. Dokotela tshena mina ngifuna ukwazi. Ngibuza kuwena ngoba ngazi ngempela kanti futhi nombukele ekhaya ngenzeka ukuthi akazi. Umbuzo wami uthi ke umuntu wangaphandle engakwazi yini ukuphendula wami umsamo uzwe yena noma fanele kuze kube umuntu wala ekhaya? Makumuntu wala ekhaya singakuvimba kanjani lokho? Mapholoba umuntu angaphandla akakwazi mapholoba ukuphendula umsamo wale ekhaya. Umuntu ophendula umsamo wale ekhaya umuntu owomndeni mapholoba ngoba uyena okwazi abantu balapha ekhaya nabo babomkhulu ukuthi badlula nini lapha ekhaya ngoba ibona ababiza empepheni ukuthi abasebenzele yena mapholoba abanye abantu bangakwazi ukuthi basebenze kubona. Emsamo kuyaqojanywa noma kuhlalwa ngesinqa noma kuyaguqwa uma uyoshisa impepho? Emsamo mapholoba uyaguqa njengoba kusuke unikeza ubaba wakho into mapholoba. Okay. Okuma period yena uyaya na emsamo? Okuma period akayi mapholoba emsamo. Kudalwa yini? Hayi mapholoba kusuke vele ungakavumeleki ukuthi ungaya emsamo uzokhuluma kanjani uvele usenenkinga mapholoba. Okay. Dokotela ubhutwala ekhaya uyanqaba nempepho. Uyanqaba futhi uthi sisondele emsamo. Izinto zethu zimapeketwana azilungi. Mhlambe inkingene njengaleyo ngingadlula kanjani? Ngoba ufuna njalo simncenge bhuti sicela ushisele impepho. Uyena omdala ngithi. Sidlula kanjani entweni enjalo kuzinto zethu nathi ilungi ngoba ezakhe ilungile uhamba ama 4x4 yonke into akafuni kodwa thina semsamo futhi akafuni ukushisela impepho akafuni lutho nje ezomhlanganisa nathi nomsamo. Mapholoba izinto ezikanjalo zikhona futhi zenzeka mapholoba umuntu ekuleso simo ngiyakwazi ukumqondisela amadlozi kodwa ukuqonda kwalamadlozi lawo izinto zakabhudu wakho kusuke sezizobheka phansi uma enezimoto uzobona ngokuthi izimoto ziphenduke ziwe zishayise izimoto umsamo sophendukile naye kuye njengoba kusuke ephendule owakho umsamo mapholoba. Shuthi ushaya ngemvasi verse induku uyibuyela kumnini wazo impela nje mapholoba. Okay dokotela ekhaya uma sebashona bonke kusele mina kade ngumagcina sikhona nesidingo sokuthi ngithi shwi empephweni noma ngivumelekile ngoba nganganikwanga? Mapholoba sikhona isidingo sokuthi uye empepheni ngoba angeke mapholoba uthi uzoya uyofuna umuntu oyisibongo fanana mapholoba ngeke akwazi ukuthi ekulungisele lento mapholoba. Iwena okumele mapholoba uzilungisele lento ngoba uyabaza abantu bakini ngokudlula kwabo emhlabeni ngokulandelana. Uyabazi wena mapholoba ukuthi kwaqala ubani kwalandela ubani. Kufanele yibo laba abantu kufuze ubabize empepheni ukuthi mina ngubani sengicela wena ke sibanibani nawe sibanibani uyongicelela kubani nobani ayocela kubani kuzobe sukuyalunga mapholoba. Dokotela mangifuna ungilekelela ungilungisele umsamo yini oyikuyidinge kumina?
Mapholoba njengoba ngichazile ngithi mina ngifike ngubheke mawufike esigodlweni ukuthi umsamo wakho uwonakale kangakanani uma kufuze kuhlatshwe lapha emsamo yini eyenzakalayo udlula abantu noma cha ilapha sengifike ngibheke ukuthi ngiyokusiza kanjani Mapholoba ukuze ugcine usizakalile kule nkinga yakho. La ekhaya kwasekuthiwe asingahlabi kwathiwa impephe ukuthi asingabe sisayisebenzisa udokotela nalapho uyakwazi ukungidlulisa imene njalo. Ngiyakwazi Mapholoba ukudlulisa ezimene kanjalo Mapholoba. Okay dokotela ukuphi nendawo la ukhona? Mina ngisentuzuma lapha eThekwini entuzuma kwaG Mapholoba. Udokotela ngabe indawo yokusebenza nje le noma ikhala lakhe? Indawo Mapholoba yokusebenza lena Mapholoba. Okay dokotela kubalekile ukuthi ngifike nemali siyisamba kuwena noma ngiqale ngizohlola ngizwe mase ngizwile bese ngihamba ke ngiyocofoza umshini ukuze ukwazi ukungilekelela. Hayi Mapholoba nakho lokho uyaqala ukwazi ukufika uzohlola nalowo mali mase uthole inkinga yakho ube soyakwazi ke ukuyokhipha imali kaDokotela Mapholoba. Udokotela uyahlola ngabe imalini? Ukuhlola kwaDokotela kuqala ku150 baba. Uyudingeni mawuzongihlolela udinga ukuthi ngiqale ngikutshene ukuthi ubona nje ngilahlekelwe inkomo bese ungitshena izizathu noma uma ungiqeqebule nje ngingashongo lutho. Umuntu mayizohlola kwaGUMEDE ngithi akaphathe ikhandlelo elimhlophe Mapholoba. Okay isona siphi isizathu salokho? Ukuthi kusuke ngifuna amadlozi akhe amkhanyisele kule nkinga eze ngayo la ekhaya Mapholoba. Dokotela baningi bathi bayawulungisa umsamo. Ngimbona kanjani umuntu okuyena ngempela ongangilungisela umsamo? Mapholoba uhlukene abantu bayadideka Mapholoba. Awukwazi ukuthi ulungisa umsamo uthi wena uzongena la ekhaya phakathi egcikeni usolungisa umsamo. Akusekhona lokho Mapholoba. Uma ngabe ulungisa umsamo ukhipha bonke abantu lapha ekhaya uqale ubageze ngaphandle bese ungena lapha ekhaya kungenamuntu ulisebenze igceke. Emveni kwalapho bese kuma ke manje sokwenziwa usiko ngaphandle lokungena lapha ekhaya ulungiswa kanjalo umsamo Mapholoba. Idlozi liyaba yini ake ngiyibuza kanje lento. Umuntu owashona esindisiwe sisengambizani ngedlozi la ekhaya okokuqala lokho. Umuntu owashona esindisiwe Mapholoba vele uyidlozi Mapholoba umuntu owashona esindisiwe. Umuntu owashona esindisiwe abanye bayedideka bathatha inkolo bese balahla amadlozi abo balahla amasiko abo makushone umuntu la ekhaya sebazombiza bathi hayi lo muntu akuselona idlozi so ukuthi vele umuntu uyidlozi lapha ekhaya ngoba vele mangabe uthinta umsamo ufanele ngokuthi umbize lo muntu ukuthi sibani ngubani mina ngicela ungenzele ukuthi nokuthi mase fike ngalena uyakwazi ukukuzwa kade engakuzwa emhlabeni mawumtshela ukuthi ayike la ekhaya kunamadlozi ethi ayikho into ekuthiwa amadlozi noma yena akakholelwa kulokho ukholelwe ekutheni nje uNkulunkulu uye kuphela ophilisayo. Phela Mapholoba njengoba ngisho ngithi mina amadlozi into ekhona Mapholoba. Abantu bayadideka bathathe ukukholwa kwaya phambili base balahla amasiko abo Mapholoba. Dokotela ngifisa ukubuza la ukuthi ekhaya kunomfowethu kade usomabhizinisi washona, kunodadewethu kade edayisa ngomzimba washona, kunengane yala ekhaya ekade ikhala nje kuphela isencane yashona, kube khona ubhuti wami omunye naye futhi benamakhaza washona. Bonke laba bantu abakaze bephesheya kwezilwandle. Ngingamcela yini umuntu into angakaza aba nayo uma seshonile seyidlozi umbuzo wami loyo noma ngingayifuna yini into angayazi esaphila kodwa ngikholelwa ukuthi useyayazi ngoba engasekho. Mapholoba makusuka ukhuluma naye Mapholoba umuntu uyezwa Mapholoba mengabe Mapholoba ukhuluma ngomsamo vele umsamo usuke sohlanganise abantu balapha ekhaya bonke abancane abadala bahlangana khona lapha ekhaya kusuka amadlozi seqoqekile Mapholoba. Dokotela ukungilungisela umsamo ungilungisela idlozi lami kuya kube imalini? Uma ngabe ngilungisa umsamo Mapholoba ngiyengifuna 12,000 Mapholoba. Okay. Izini ezinye zezinto ezibuye idingakale ngaphandle kwa 12,000 rand. Izinto ezidingakala uma ngabe ngilungisela umsamo ufike ngibheke uma ufika ukuthi iwona waphila amadlozi angaqondile.
bese kuyabonakala ukuthi wona waphila amadlozi bese kuma sengiqala ngikulungisela wona kuzobe sekuyavela ukuthi mina ngangugogo ubani lo gogo ufuna into ethile mokuya ukuthi ufuna isiZulu ngizokutshela ngithi ambe yogaya isiZulu mokuya ukuthi ufuna impela utshwala lo besilungu ugoloko ngiyakutshela ngithi lo butshwala kumele ubuthenge emapholoba mokuya ukuthi ungaphandle lo gogo ngiyakutshela ngithi hamba uyofuna ihlahla lomlahla nkosi ukuze lo gogo engeniswe lapha ekhaya ahlangane namadlozi emapholoba. Dokotela likhona idlozi elicwasayo lithi angimenzeli ubani ukuthi ngoba yena ingane kadadewethu noma ingane kabani ungacela nje kumuntu ongayena ubaba wakho noma ongayena umalume wakho mhlambe kwakho umfweni eshonile mase hawu liyacwasa yini idlozi mapholoba idlozi liyacwasa mapholoba thina esikhathini samanje siyadideka njengoba kusuke esikhula ukuthi uma sithola into eyimali sikhohlwa abantu abangasekho kanti makulahleka idirection abantu abangasekho kulahleka inhlanhla kuwe emapholoba. Ngibona ngani ukuthi lento ngiphiwe idlozi elalo mfowethu noma elalo ugogo noma elalo umalume mapholoba amadlozi uma ehlangane kahle uyakwazi ukubona ukuthi lento uyiphiwe ubani ngoba uma ulele ebusuku liyafika idlozi uyafika umkhulu wakhe akutshela ukuthi ngizokunikeza into ethile uma ungasabaphuphi abantu bakini emapholoba sekuphambene umsamu usuqala ukuphambana amapholoba. Kungenzeka yini idlozi elingiphinto kuba umngani wami uMax usashona mase evukile evuke ngale eparadise noma le ezolweni noma le emathongweni bese buye zongiphinto ngoba umngani wami azi ukuthi ngiyayishizilela mapholoba kaze kwenzeke lokho ngoba lo mngani wakho awulwazi usiko lwakuba mapholoba uzothi uyaqala uyambiza ubani wena ngoba nesibongo sakhe awusazi ukuthi makwenziwa usiko lapha lokamapholoba loyenziwa ndlelani usiko lokamapholoba awukwazi ukubiza umngani wakho ukuthi wena sekuyidlozi lakho mapholoba. Max shesha mfowethu ungiphe manje ngisaphila ngoba vele masufila ayikho into obuye ungiphe yona mbuke lapha ekhaya nazi inombolo za dokotela escreenini naye uyazimemeza lalelisisa inombolo kaGumede ithi 079 080 4929. Siyayiphinda le nombolo ngoba wena usaphethe ipeni nephepha kanti futhi cellphone into ekhona siyayicofa 079 080 4929. Udokotela konje utholakala kuphi? Ngitholakala eThekwini endaweni yaseNtuzuma baba. Dokotela uthi kulo othi yena akanamali njengamanje kodwa uyafuna ukuza kuwena inkinga yakhe ungabi namali uzethi akanamali nje ingoba iphelele useyizwile ezinye izinto zo12,000 kodwa uno 6,000 udokotela uyalalela nodouble njalo baba ngiyamsiza umuntu mina ngisho umuntu ethi hayi baba imali njengoba ungibona anginayo umuntu ngiyakwazi emapholoba ukumsiza mina. Dokotela kunabantu abathi banamathunzi amnyama uyakwazi ukubageza? Hayi labo bagezeka amapholoba mhlawumbe udokotela ngokugeza umuntu uyebe emalini ku 3.5 amapholoba. Hey dokotela yazi uyangimangaza usha ama price angekho yini usiza abantu ngemadlana nje phela amapholoba kumele ngithathe ukuxake komuntu bese ngifaka kimi umuntu njengoba eze kimi kusuke ethembe mina enenkinga eserious le emsuse emzini wakhe ukuze efike kimi kumele ngimsize ukuze ekwazi ukuyotshela omunye umuntu ukuthi njengoba ungibona ngasizakala kwaGumede. Uthe konje uhlola ngamalini? Ukuhlola kwaGumede ku 150 mapholoba. Asibaphinde ngale nombolo. Inombolo yocingo ithi 079 080 4929. Sibonga kakhulu dokotela ukuba kanye nawe uNkulunkulu akubusisa kuhlenge umsebenzi wakho uhambe kahle. Siyabonga mapholoba. Danke siyabonga sivala kanje mina nawe ayibonane futhi kwivideo elandelayo. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV sithi ke njengenhlala yenza ukukhuphula osomabhizinisi abancane nosomabhizinisi abakhulu ezintweni ezithile abazenzayo asiqinisekise ukuthi ngalesi sikhathi masila endaweni yaselindelani sihambele nje elinye lamakhaya elihle elakhiwe le ndoda eseceleni kwami ngenhloso ukuthi ke iskill into ekhona ngenhloso ukuthi ke umsebenzi uyawazi osuna namhlanje sithi sifukula leli business lakhe ngokuthi laziwe wena lapho ngasekhaya mhlawumbe Cape Town mhlawumbe seGoli mhlawumbe seWestern Cape Northern Cape Eastern
Eastern Cape, mhlambe usempumalanga, mhlambe useFree State, mhlambe uphesheya kwezilwandle, uqobo kodwa unomuzi ofuna ukwakha la eNingizimu Afrika. Sizothi nangu uMeselande, nangu uBiclair, nangu uMakhi onama talent ahlukahlukene afisa ukuthi ke niwabone niwazi. Umuzi lo semva kwethu omuhle ngalendlela eyisimanga cishe nizobona nje oso camera bethu mabehambe eqhubeka sebewazi ukuthi display abenza yonke into wakhiwe ilezi izandla zakhe nethimuke yakhe engaphansi kwakhe. Mkhulu sikubingelele sikwamukele kuSiyaviva TV. Ngiyabonga kakhulu Mapholo. Uthi nje ukuphakamisa iphimbo nje. Igama lami nguEliot Sithole ngisokwamhlelengana nguMakhe. Ngaqala kwakha ngo1990. Uqala ukwakha ngo1990. Ngaba ubuilder. Okay. Ukwakha ngafundela eSwazini. Okay. Bese ngibuya la eSouth Africa ngo 2000. Okay. Ngaza ukwakha komhlelengana. Stadium lapha eJozini. Okay. Abese ngiyasuka ke ngeza la eThekwini. Yes. Ngaza ukwakha la izindlu eziningi kakhulu. Okay. Mhlasimbe ngo2000 uthi bese nakhi stadium. Bese sakha stadium. Istadium sikhuluma ngeground lokudlala ibhola noma lokudlala esemidlalo. Seyokhetha nje emidlalo nje ngase esikoleni kwestadium sesikole. Abanye oMeselande abakha njengawe kanje bayabiza kakhulu. Mhlawumbe wena uhluke ngani kwabanye oMeselande? Ngihluke ngokuthi kuya ngokuthi wena uma ungiqashile. Sengifika kuwena ukuthi mfowethu ngicela ungakhele u2 room. Okay. Sengiyabuza ke kuwena ukuthi lo 2 room lona uzorufa ngetiles, urufa ngebesters, okay, urufa ngetile. How many meter? Yes. Udinga 4x4. Udinga 3x3. Okay. Udinga 3 meter. Izinto sikanjalo nje sesiyaqala ke ukukhuluma ke lapha. Okay. Mina u2 room ngoqala ku 9000. 9000 u2 room. Yeah, 2 room. Okay. Lo 9000 kwadependa ukuthi urufa ngani. Okay. Bese ngiya ku 10. Bese ngicina ku 12000. Okay. U2 room uyakutshena ukuthi ungawuthatha ngo9000 uye ku 10 uyogcina ku 12000. Kuhlukana ngeroof umuntu azorufa ngayo. Ngabe urufa ngetiles noma ubesters noma urufa ngothayela. Ngoba zonke lezi zinto idinga amandla ahlukile futhi ngenzeka kwande nesibalo sabantu basebenzisayo ngenkathi wenza leyo umsebenzi ka2 room. Ngiyazi ukuthi unama price ahlukahlukene ngokwezindlu zakhaya. Angifuni sisho nje yona ngqole ukuthi uyenze ngamalini. Kodwa ngiyafisa ukuthi utshene umuntu ukuthi wena indlu uyiqala phansi ngeblocks uzoyifikise kweroof. Ngabe uyakwenza ini lokho okunye ukuthi uthola ukuthi sekuwena futhi ofaka amapayipi noma uyolinda abantu abathile bokuthi bezokwenza iplumbing izinto ezinjalo. Usitshene nje ngephiwo nazo ngale kokuthi ubeke iblocks ufake neroof kwakhe kumuzi. Iplumbing angiyenzi. Iplumbing awuyenzi. Ipending angiyenzi. Upende futhi awufaki wena. Ugesi angufaki. Ugesi futhi awufaki. Okay. Mina ngenza ibuilding ngisaphansi. Ngibeke phezulu. Ngifake roof. Ngiplastele. Fake icapha. Oh yes. Qedile ke lapha. Uthi ama tiles uyawafaka? Ama tiles phansi ngiyawafaka kodwa nawo kuya ngokuthi sina nawe sixoxisana kanjani. Okay. Mhlawumbe mongase usitshene nje ukhona indawo obambisene nazo ukwenzela abantu ama quotation isho mhlawumbe ungasasibalulanga ngamagama kodwa kungenzeka ukuthi uthole ukuthi lento le wena kulula ukuthi umuntu uhambe uyomfunela wena imaterial endaweni ethile kunokuthi eziyele yena ngoba bazosuke bembize kakhulu. Nginayo indawo ukuthi ngihambe mina ngiyowenza iquotation bese ngiyabuya ngiza kuyena ngimnikeze iquotation hayi iquotation bese ngibuya nayo. Okay. Ngumnikezi. Mhlawumbe ugqugqumezela umbukeli ekhaya weSiyaviva TV umtshena nje ngomsebenzi wakho. Ungamkhuthaza uthini kuze asondele kuwena ezokwenza lo msebenzi noma ezonikeza wena lo msebenzi ukuthi umenzele ekhaya? Mina ngamkhuthaza ngokuthi yena eze kumina. Sizohlela phansi sixoxisane. Okay. Mase sixoxisana sikwazi ukuthi lo msebenzi lo unginikeza wona. Unginikeza lo msebenzi nami ngikwazi ukuthi mase ngenza lo msebenzi ngizoqeda ngesikhathi esingaka. Umuntu ofuna uMeselane lapho ngasekhaya akathatha ipen nephepha ithatha ucingo ecofele izinombolo esoyibizelwa umkhulu njengamanje. Mkhulu awusiphi inombolo zakho ukuze abantu bekuthinta abafisa ukwakhelwa imizi?
inombolo yami ithi 082 082 57 57 37 37 77 kubo 7 ababili 6 ekugcineni sivala ngo6 isithupha siphinde le nombolo 082 082 57 57 37 37 77 77 6 u6 ekugcineni. Mkhulu asibonga kakhulu ukuthi usiphi ithuba. Inhloso yethu enkulu ukuthi abantu isho kuthiwa ngabe bakuliphi izwe bekwazi ukubona umsebenzi wakho omuhle owenzayo ofana nalo. Sizolokho ke sibabukisa ezinye zezinto ke wazenza kodwa sithe asikuvakashele enhloso yokuthi umsebenzi wakho ube kwibalazo. Sibonga kakhulu kuba kanye nawe. Ngiyabonga nawe.